I was excited about December. UMashike bekakhulumile nezingane zakhe efonini. Wayitshela ukuthi uyeza, uyabuya ekhaya ngoDisemba. Waze wayinikeza a specific date as well as the specific time ukuthi ngomhla ka-12 December mina ngiyabuya lapha ekhaya abantwana bami. Abantwana bebe excited, they were counting each and every day from umhla ka-1 wa December. Hayi-ke nami umhla ka-12 ngiyenza sure ukuthi indlu i-clean, extremely clean. Nami ngageza ngashefa phela ngagqoka ngaba intokazi yakwabo. Bekukuningi uMashike akuthembisa izingane zami. Bekayitshenile ukuthi seziningi lezinyanga engayiboni ngenxa yezimo zomsebenzi. Wayithembisa wathi ngomhla ka-16 December ngizonenzela i-picnic, sihlale phansi njengomndeni, sinabe, sike enjoy life njengekhathi zakudala. Bengi-100% sure ukuthi uMashike uyeza. Ngikutshela ukuthi bengicwebezela ngicwoba i-bio oil kusukela ozwaneni kuze kuyofika ekhanda. Vele ngisethile, ngicuphile. Hayi ngomhla ka-12 ekseni vele lezo imanga zami angilalanga ngachopha ikuseni lonke ngichopha ngicalculate ukuthi okay i-taxi yokuqala esuka la uMashike khona iphuma ngo-8 o'clock. Ngicalculate nami ngicupha ikhala le ngithi tsip tsip ngeperfume. Mekudlula i-hour ngithi tsip tsip ngifuna ukuthi ubaba angifice anqakwe amakha, yabo amakha amnqake esale egate amhlangabeze. Bengiphekile-ke ngideka amatafula. Ngiyakutshela ngo-jelly and custard efrijini bebecwebezela yabo, befrizile, bebesethile o-jelly and custard. Ngimlindele indoda yami kwazise yiningi inyanga ngayiboni. Bengifuna ukuyikhombisa enye imhlola. Bengikhonto engifuna ukuyikhomba yona. Bengifuna ukuthi ikhohlwe nala ngeyiphuma khona. Bengifuna ukuyididisa, bengifuna ukuyihlanyisa indoda yami. Hayi lashaya ihora lesi-10. Lutho uMashike, okay, anyway u-10 ekseni bekusase early vele nami besenginehaba. Hayi ngayifuthi iperfume ngo-11 madoda, lutho uMashike. 12 o'clock ngafuthi iperfume, lutho uMashike. 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, lutho uMashike. 3:30 ngathola inokho emnyango. Ngathi ukuyilungisa kancane, ngathatha i-cleavage yami ngathi ukuyiputshuza ngaphandle. Ngayikhiphela kancane nje ngaphandle, hayi kakhulu. Phela ungaze uxosha indoda icabanga ukuthi hayi umahosha lento. Ngayikhipha kancane nje, yabona nje ngaba sesitayeleni. Hayi-ke ngase ngiyovumba, ngase ngigcoka ngaphinde ngagcoba i-lipstick yami, ngazi ithi iputshu nge-perfume. Ngase ngiyovula umnyango. Mengivula umnyango vele sengikwenye ipose yokuthi ididise umuntu ahlanye. Ngishaye enye ipose. Hayi-ke mengithi ngiyavula amadoda amabili angawazi. Athi, hello, we hope you are Mrs. Mashike. Is Mr. Mashike home? Jehova, obani labafuna indoda yami? Okay, ngisho ukuthi uMr. Mashike akekho silinde yena. But okay, kudala si-communicate naye, sizontshela ukuthi sicela niphume, sinikeza 21 days ukuthi niphume kulomuzi ngoba lo muzi uyadliwa. uMr. Mashike akazange wayikhokhela iloni yakhe. It's been more than 5 months iloni yakhe engayikhokheli. Jehova, ithiwani indaba enje? Wena ulindele ukuthi ubone umuntu wakho, wena uzofa ndasi ukuthi kumele ukuthi uphume emzini wakho. Ngahluleka ukuyibamba, ngahayiza umnqayinqaye, ngayilahla phansi einyaweni zalamadoda, ngabachazela istory sami. Lamadoda abatshela ukuthi hey thina mem asinendaba nezitori eziningi, sithunywe ibank, uMr. Mashike wathatha iloan, uyazi ukuthi kumele akhokhe. Dala si-communicate naye ukuthi akhokhe, yena akakhokhi. So manje lo muzi wakho uzodliwa. Sizothatha konke, sizothatha umuzi wakhe, maybe furniture hlapha ngesithathe, kodwa nje umuzi kaMr. Mashike uyadliwa. Hey inkosi yami, ukujapha ngakujapha lapho. Ngahayiza ngaze ngihamba ngogaxa iphinifa elimbi ngaphezulu. Ngiyenze ukuthi noma uMashike uyafika ngama-6 o'clock, afike vela ngisenendaba naye ngoba why angakhokhi iloni. Oqala kabuye ekhaya, akathumela imali ekhaya, uphinde futhi akakhokhi iloni. Imhlola yani, uyidla ngani imali? Konke ukudla kumnandi engangikuphekile ngakubuyisela efrijini, ngangaba ngathi nje ngisanandaba noMashike why engabuyi, vele bengimdinelwe. Hayi kwashaya 5, I was still hoping ukuthi indoda yami yeza. Ngayitshela ukuthi hayi mhlawumbe isasesiphithini sika December, ubani owaziyo phela ngoDecember wonke umuntu uye ekhaya. Kwashaya 6, kwashaya 7, kwashaya 8. Hayi lapho umzimba busuthe dedelele, bese ngibonile ukuthi le ndaba ayikho.
uMashekhe akabuyi. Zathi ingane zami ziyamfonela uMashekhe beyangasabambi kwafoni. Hayi vele yami ngathi yayinesichitho ke vele nami bengasazami nangumfonela ngefoni yami ngoba yambe kasayiblockile bekuvela nekhale ukuthi tu mengithi ngiyamfonela. Kodwa kunjalo ingane zami zililahla ngithemba zathi ma ungakhali ma uba kuvale namhlanje emsebenzini ngenze ukuthi kusasa uyeza phela kusasa umhla ka13 ungakhali ungalahli ithemba. Lapha ngakayitshela ingane zami usikwenzakalani ngomuzi wakubo kodwa umzimba wami vele busude uthe dedelele. Episode 5 uyalandela.